Kanti shiya abantu abaningi benokuvungazela ividiyo ebonakala ezinkundleni zokuxhumana yomculi wakuleli uShebeshgt nakubonakale khona kule vidiyo eshaya omunye wabantu esixukwini okungazeki noma abalandeli bakhe noma bekwenze njani nokuyisizathu sokuthi ashaye lo muntu okungazakala ukuthi yini amshaye eqedwa ngena emotweni yakho washaya wahluba. Lokho bese kwenza ukuthi abantu abaningi basale benokuphawula noma nemibono ehlukahlukene cause abantu abaningi babe sebecacisa ukuthi akusikhona okokuqala evela njengomuntu onodlame phakathi kwabanye abantu. Kunamanye amavidiyo akasabalala ezinkundleni zokuxhumana evela njengomuntu onodlame nokwenza abantu abaningi bakhathazeke ngaye ngoba kunamanye amavidiyo akhe abonakala ezinkundleni zokuxhumana lapho khona bebonakala njengomunye umuntu onodlame kubalandeli bakhe noma kwabanye abantu lapho khona becisho ebalimaza khona ebalwisa. Kanti abalandeli bakhe babe sebekhathaza kakhulu nge-attitude yakhe nangendlela aziphatha ngayo ngoba lokho kungase kubeka impilo yakhe engcupheni uma izoqhubeka aziphathe ngale ndlela aziphatha ngayo uma ngabe ephakathi kwabanye abantu. Buku lesilethu kuhle TV nansi ividiyo esicaphunelweni esikhuleni zokuxhumana ungakhohlwa ukuncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Thokozelana ividiyo esikuphathele yona. Hey,